Bafana bakithi nanga umlungu eza kwibhakabhaka emva kwesikhathi eside sagcina ukuba nomlungu kwibhakaniya. U-Henry Tjhong lapha no-Stellenbosch iPirates uzokhumbula ukuthi yazama ukumsayina before kuvalwe iwindi, yasishawa isikhathi-ke. Namanje imfuna impela imhlela amathente imisele nangokukhokha kwesitelizi impela. I-interest ikhona kakhulu. NgoJanuwari nje ngenzeka simbone evuka lapha kwibhakaniya. I-deal impela ngenzeka siyibona isayini impela ngoba naye umfana ngathi akanankinga impela ukuza kwibhakaniya. Uzokhumbula umfana usanda kubizwa esquadini lezweni lakhe eNew Zealand. Usanda kubizwa impela ngenxa yokuthi amagalelo akhe impela ayabonakala. Ukabi kakhulu siyamazi-ke isikhwishikhwishi lezi uhlupha igame yonke lo muntu akakhathali. Akakhathalele ekuthenjwa futhi ibhakaniya impela engathi izo-challenger for i-clean sweep yangempela impela ne-league impela ngenzeka siyinuke kule season mawukuthi sosayina ibabule nje ezabadlali bafowethu. Interest ke sakhona kuDjong bafowethu kusangenzeka eze lapha nakwibhakaniya vele amawinga siyawadinga nje more ukuze uma wenzeka mhlambe siba unfortunate kuba nama-injury kwazi ukuthi ama-backup akhona impela. Nabafana bethu ababolekisiwe impela sabadinga kumele bebuye impela ngoba amawinga afanele bemaningi ukuze sikwazi ukudla abantu sibe nama-option amaningi. Mshuko.